Kodwa ngiyakhumbula mina ngesikhathi sikama lo mfana lo namehla yalo zaya ngathi unodolo namabhetri amasha lo kuthiwa uMaphisa umncithisi uMaphisa kwakungcono ngifuna uqhamanga kwakungcono ngoba ngiyakhumbula ukuthi umlando wakhe wasikhokha nesikweletu usefani isikweletu sa Eskom lezi ngoba umasipala uthi unemali ubukhala ngezikweletu uhulumeni unemali ngoba bahlanganisa abantu bekhulume nje kuphela khona sengikwenzile mina kuzoba inqumo esiwujuqu sengikwenzile sengibatobozile ngiyakubingelela inkosi ibusise mntana awu yebo mama ozibile umuntu omdala uzothula isiqoko yebo ziza kuwe zonke awu ngiyabonga kakhulu mama zonke intatha ngiyabonga kakhulu siyabonga yeah ngiyaphila bafowethu siyaphila sizwile ukuthi nikhona niyaphila futhi sikhona hayi siyabonga awu siyamukela cha bezobheka lapho sivimbe umonakalo ukuthi ungazi kunakala into eziningi kodwa ke nami ngizokhuluma nomphakathi lapho ngithatha inqumo nje eqatha ngiyabonga kakhulu makuwena manager mfethu cha ubingelela nje staff sakithi bese ngiqhubeka lapha ngadress lapha bese ngihamba yebo mfethu ungangithatha nje ungibeke ngani yabo ngiyabonga mfethu ngiyabonga Sekufile khona ngathi nayo siyazi ukuthi musufikile abantu bonke bayalokuzela ukubona isingwane hayi unkhona ugogo lapho uzothenga awubuka kunanokudla awusothenga awusuzothenga sanibona nganza kwethu yebo njani sikhona yebo siyabonga Khazwanibona sisinibabazisa isimo lesesikhona. Hayi sosilungise ngoba ugcina kubala ukudla kwakhona la. Ngizobatshela mina ngibesabe phela. Ngene lapho kwaSpa nganza kwethu ngafika imanager yakhona yangimukela kahle uclean spa wakhona futhi bayihlonipha yonke imithetho yakhona and lokho ngiya appreciate njengo president wamabhinqa nganza kwethu niyezwa kodwa kuyoba kuhle futhi babeqashe abantu bendawo basebenza yabona nje la Friday mina ngasingama kunameya inja leyato phansi ngemeya Friday phansi phansi ngomgodoyo ohlukumeza umphakathi phansi phansi ngomgodoyo nobandlululo phansi iwumgodoyo imela Friday imela Friday iyona ethatha isinqumo sokuthi nikhokhela ugesi ningawurobhile ekubeni uhulumeni kazolonke ethatha isinqumo sokuthi i-load shedding iyaphela manje ngakho ke mina njengoba ngikhuluma nje angisabi lutho angisabi kufa angisabi izinja angina budget njengoba ubona ngingiza nje uthatha ibudget kahulumeni izochashazwa kwenziwa ama talk shows ukube lenkingi ibingekho bebezoza yini njengoba nathi nikhalaza nibhekisa kumasipala ngoba yibono abama accounting officer mina ke ngivele ngayijoma zonke impuphu lezi ngafola straight phezulu kade ngikhuluma noRamahoba lo phethe ugesi uthi leyo nto ayikho emthethweni ufuna amalungu ababili omphakathi uhamba nawo noma u4 noma u5 noma emakomiti ala amalungu phakathi engizohamba nawo siyobamba umhlangano noRamahoba and then emveni kwalokho uthathile isinqumo ngoba bengimtshena bengambuzi ukuthi within a period of 3 months kusukela manje inkinga yalomgwaqo fuck off isilungile inkinga kagesi noma kuthiwa nesigwele lusini mina njengoba ngingabela amabhinqa ngizokwenza kwenzeke lokho ngibuzene enyangeni ezintathu ukuthi anuboni imehluko ungakhulumi ngabantu abanamasamanisi lapha ukuthi kudliwe impahla kamasipala ngoba bekwelethu Eskom mina ke ngithithi ikhala lika Eskom alidudula athithi ikhala lika Ramahoba alidudula athithi ikhala ekhulu uRamaphosa alidudula siyakhala manje inkinga zenu zikagesi siphelile manje
usho mina upresident wenu wabantu ongawadla ama-conflicts ongathembele ndawo okodwa futhi oneqiniso okhahlela iminyango ivuleke isivulekileke ayeye imondlo ayeye phansi ngobandlululo phansi ngamabhuna acindezela abantu abanyama phansi siyakhala manje